unekhaya basazama ukulungisa inkinga zabo kodwa engabe bambezela ngawe noma ebambe nawe kube khona nikwenzayo wena ukuvume lokho njengendoda ungabi nalo uvalo lokuthi nami nomkami sinokuba nazo inkinga ngingathanda ukuthi inkingene engiba nazo nomkami kube khona indoda ezongena iphethwa khona ngoba uma unovalo lokujolelwa njengoba mina nginovalo nje lokufetshelwa hayi ngilami ke ngilunga hayi sanibonani bafowethu ngithemba ukuthi niyaphila ukwazi lo wakansele ngiphuma phansi lenkandla emahlathi amnyama namhlanje sihlangene futhi ohlelweni lwethu oluchungechunge oluyinqayizivele lapho khona sixoxa nje ngento ezihlukahlukene sithinta izihloko ezahlukahlukene siphinde futhi sizame ukuthi sakhe abafowethu abangangathi nabasemva kwethu kanti futhi nabangaphambili kwethu bayakheka enkulumeni zethu mhlambe kwesinye isikhathi sokuthanda ukuthi sikuxolisele lokho noma siphumele obala sikuveze ukuthi thina sikho badala futhi asazi kakhulu akukhona ukuthi sazi kakhulu kodwa siyaqhuquzela ukuthi umuntu akakabe naye nento akanenkolelo yayo ngoba nje wasikhuluma lapha namfokaXulu sizama ukuthi sakhe amanye amadoda noma amakhosikazi akusasa ukuthi umuntu akakabe nento akangakwazi ukuthi eme kuyona kube yigama lakhe akakwazi ukulishaya okumthetho emizini wakhe uma indoda uzulinda abantu abadala ukuthi kube bona abahlahla indlela noma bekhulume wena uhlezi ulandela ngemuva ngeke into yokwazi ukuyiqamba ngaphansi kwegama lakho so ekukhulumeni kwethu ngiyathanda ukuthi abantu bengacabanga ukuthi ngoba nakho mhlawumbe sesazi kakhulu kuye kwavela nenkulumo lapho esasithinda khona ukuthi ngabe kubalekile ukuthatha indoda njalo ukuthatha umfazi osenengane khona oveza inkulumo ethi nina nilithatha phi ilunga lokukhuluma nisole umzali wenu thina kaZulu sazi ukuthi umzali akasolwa awu ngabe sengathi mina yeni ke yazi ayinkinga lenkulumo ngoba akekho umuntu eseke sakhuluma ngegama lakhe lapha thina senze isibonelo futhi nakhona isibonelo senza ngenkosi yasekuphakameni esinesiqiniseko ukuthi lesibonelo sethatha isihle kabi ngoba inkosi yasekuphakameni nasikaze sizwe ukuthi yake yathatha umuntu osemekeziwe kanye akathatha umuntu osenengane so mhlambe ezinye inkulumo zithi yakhuluma kanti siyageja ke okwanombani kodwa khona sisuke sizamile ukufundisa ukunokuthi uthathe lokho ucabanga ukuthi mhlambe kungaphikisana nathi noma ufuna ukuthola ichashaza kuthina akubheke ngendlela ongafunda ngakho ngoba baningi abantu abafundayo iqiniso ukuthi baningi abantu esesibafundisile baningi futhi abantu abasithintayo amaceleni bencoma besigqugquzela nathi ke siyagqugquzela ukuthi abantu abeke belandele inkulumo zethu bebone izinto esikhuluma ngazo sometimes sinokukhuluma kama topic sithi siqale ngale topic sigcina sekulula kuba kuningi ngokuba kuningi sisuke sifuna ukuxoxa ngakho asifuni ukuthi sigcine sicindezeleka ngaphansi kwe topic eyodwa mhlambe ngolunye usuku kuyofanele sizame nathi senze njengabo bonke abantu abenza lezi inhlelo ukuthi sifunde phansi sikhulume sifunda phansi ukuze sizokwazi ukugayideka usingagcina ukukhuluma ngesigcine sikhuluma ngeinto eziningi sindiza sisabalala siba kanje kodwa ke ngokuba sikhuluma sisuke singadadishile singafunde phansi sikhuluma sigcine siseqa ngisho nolwandle mfokaXulu mfowethu ngimukele abalaleli bethu emakhaya ngibukela ababukeli bethu emakhaya ngibukele bonke abantu abathandi bemsebenzi yethu ngiphinde ngimukele nawe ngane yakwethu awubingelela abantu emakhaya mfowethu yebo siyakhuleka mfowethu esizweni sakithi ngethemba lokuthi njengoba sibukile nje mfowethu sisazozama kona ukubambisana ngoba ukukhula kwengane emfuleni ikhuliswa wona wonke umuntu kanjalo ke nasempilweni siyabambisana njengemqondo iyangithinta nje kakhulu lenkulumo mfowethu eshoyo ukuthi into enesiyikhulumayo kunomuntu ofila sengathi sisuke sikhuluma nomuntu othile kanti sikhuluma nabantu bonke vele ke kuyiqiniso mfowethu uma ngabe ufuna kuphola isilonda fanele uzukudle siphuma igazi then ke kuzwakala ubhlungu kodwa egcineni sizophola kuyona yonke into esisuke siyithatha njengeqiniso siyikhuluma la suke singanayo inhloso yokuthi wena uziswe njengomhlukunyezwa obhekene naleso simo ngoba uma ngabe unesifiso sokugana noma sokugana kanti mhlawumbe kunezinye igaba osuyijombile kusokuyiphutha lelo fanele ulamukele kuqala ukuthi mhlawumbe mina njengomfana ngahamba ngazala izingane zabantu kanti angakabi sesigabeni sobe indoda ngababuhlaza ngahluleka ukuthi ngikhule ngihloniphe ekhaya ngishaya intombi kumiduku
ngithola umuntu wesifazane ngeze ngithola ingane kanjalo ke ngisinelwe kube nje kanjani nowesifazane fanele wazi ukuthi mawumbatha nje nomuntu wesifazane nowesilisa ningayiqedile izinto ezifanele ehambisana nosiko lokho kuzokwenza ukuthi mhlazane kubalekela lo muntu ayikho into eyobe ixhumanisa lapho idlozi nabantu abaphila abadala bazothi cha ke thina sakufaka esibayini futhi sakuthisha kanje kwenzeke kanjani mawuchaza bese kuyabonakala ukuthi ubani wrong so izinto mawuzenza entabeni zithi uma ngabe ke sezikunika inkinga bese kuba yiyo ke lento mfowethu othola ukuthi gcina ususoleka kalula kanti inhloso akona ukusola ukuthi na ukwazi ukuyisola phela ukuze uyokwazi ukutshela abantu ngelinye ilanga ukuthi kuyingozi kangakanani ukuphaphela izinto noma ukugijimisa izinto isikhathi singakafiki sidlule nje kulolo daboda sixolise kakhulu ke kumuntu owazizwa mfuthu ebhlungu inhloso akona lokho kodwa ukulaphana uma ngabe singabambisana ngezinto ezibhlungu esibhekana nazo nezimnandi ziyohlala zikhona kunjalo ngana kwethu cha ke sikhuleke nje phinde futhi ngibingelela kakhulu emakhaya sibonga ithuba enisipha lona bafowethu nazi futhi ukuthi nathi njengoba sila kule mbhobho asimile ngobuqhwaga siyafunda ingakho kade ukugqamisa mfowethu ukuthi hayi uthi sinolwazi oluningi kodwa sizama ukuthulula esinalo lo mphongo lobumkhulu kangangeke ugcwaliswe yithina sodwa mabe zosilekelela basigcwalise sona kuzobala kodwa mabe zowuchitha akukho okuyotholakala kulesizwe siphila kusona yebo ngibonge mfowethu ngibonga angiqedi ngibonga nanokuthi inkosi yami ushe ngiyengifisa ukuthi ngibongizwe isihlahla ukuthi ke vele ngizwe ngidelele yazi sekhohlela ukuthi introduction lokuyishaya sekithayi sesingenile ku topic hayi bemfowethu ukuthi ngibeke ifoni nje ngibeke la eceleni ngoba inkulumo izoshoba no ngara kwethu nangibuza lapho ukuthi kwenziwa yini abantu besilisa kube lula ukuthi belale nabafazi babantu kodwa futhi khobona kube nzima ukuthi bamukele uma umfazi wakho elale nomunye umuntu ushembe hey awe madoda hayi kubukhuni impela mfethu awona uqala kwesihloko ke lesesinzima into ongakazi uyibona kusayini ukuthi mfethu ukuthi ngempela wena kulula wena ukuthi ungalala nomfazi womuntu futhi nana ngabe nobani ngisho intombi ithana nomfana uyayihwitha enesifiso sayo uthi wena unaye njalo umuntu wakho la ubhizi ujikjela umuzi wabantu wakhiwe kahle kanti nawe owakho uyafa ngicabanga ukuthi kodwa ke mfowethu eqinisweni ithi lento ngendlela esingayilungisa ngayo vele kanjalo indlela oyibeka ngakhona kodwa uthi ngoba siyinakile kodwa lento ithi ingoba vele nemeaning yokuganwa ayikho kakhulu kulamadoda manje noma kulabafana bamanje ayikho umuntu aka-understand ukuthi ukuganwa kuyini ukuba nomuntu wesifazana umfazi wakho uthi unkosikazi wami lo nto isuke ibaleke kanjani futhi isuke ungayigadi kahlahla umkakha uyigadele wedwa ingakho uma ngabe uhambe endleleni emakhaya ngoba indlela mawuzohlangana nonkosikazi womuntu ungathola ukuthi ngaphela iminyaka ungamazi umfazi kaSibanibani kodwa uhlangana naye njalo yini into eyenza umuntu umazi ukumbuka nokubhekana kodwa mawuzohlangana nomakoti oyihloniphayo nawe indoda uyihlonipha number 1 ugeje indlela naye kanjalo ageje indlela yebo niphambane ningasabonani hayi ukuthi uhlonipha lo mfazi kuphela uhlonipha isigodi uhlonipha ngisho umuzi aganele kona ukuthi akufanele ngibone umfazi womuntu unkosikazi womuntu nje akabukwa nonkosikazi akabuka amadoda hayi ukuthi uvikelani ihlo mfowethu ayikho into eyisingcoli noma eyisilingo njengehlo emzimbeni womuntu noma ngabe yini owakwayibona mfowethu usukungenza noma beyini ngayo so ngalo ndlela ngifuna mhlawumbe uqale ngiyilaphe lapho ukuthi amadoda namhlanje noma futhi ngiyathi abafana banamhlanje ngendlela abangakuhloniphe ngakhona ukubona unkosikazi womuntu kusuke ekuthenini kwabona abanazo ifiso zokuganwa ngoba usuku nonkosikazi usazi isidingo sonkosikazi ngeke uphume uyothatha uyoshela umfazi womuntu ngoba wazi kahle ukuthi yini eyenza unkosikazi one abantu besifazana nje badaliwe ukuthi banothando banesineke futhi bayalalela ingakho uthola ukuthi indoda mayikabe esingcoli iyakwazi ukujolisa unkosikazi womuntu yabo mfowethu mangase kuthiwa namhlanje amakhosikazi ethajolile kuyofanele siyinuka amakhwapha thina eza madoda uthi kungani umfazi ejolile mana mfana usho thifana lekuthobe kuhlungu yebo ucula
lalela mfana yazi hayi ukuthi ngithula kwaba lakho mhlambe nginqamukelana ngoba la kungayazi into ezoyisho lento ukuthi ibhlungu ifikishayise ngovalo ithinta la ungafunakala khona ukuthi kuthinteka khona inovalo oluningi inotwetwe eish akukhona mfethu ukuthi mhlambe ingoba thina sithi laba bethu bahlukile ukunalaba babantu abasiqomayo yebo futhi akukhona ukuthi nathi siyingozi ngaleyo ndlela yabo ukuthi thina sikwazi ukuqonywa ababantu uyabona nje bangikwazi umngani wami mina ngiyakuhlonipha futhi ngiyazi ukuthi uyingozi uyintizwe nolima angeke ihlulwe intombi ukuthi abanye abafana noma ezinye insizwa ngalithola ithuba lokuhlala nabo ngibona umngozi ukusho ukuthi mase kuthiwa ngihlala nedlanzana lezinsizwa kuningi umngozi engingabona insizweni ukuthi usibani uyingozi kahle kubantu besifazane mangase kuthiwa nje ngithatha umuntu wami ngimbeka la umuntu wami angeke adabule kusibani yebo lento kusitshela ukuthini thina ezamadoda inkinga eziningi ezidalekayo ingoba ubudoda bukho because once waqala wacabanga ukuthi ukugana kwakwazi kuganwa kwami shothi ukwazi meganiwe umngamo uphephile because ukwazi kunjani ubophekile unonkosikazi uyasazi isidingo somfazi ukuthi yini ngeke ke mina ngiyithola ngilanga ngowisimuzo kakwazani kusasa ngizogana ngoba ezinye izinto siyinqoba ngani ngokuzenza futhi nokuyihlonipha because akwazi kusasa ukuba nesifiso noma nekusasa lokufuna ukugana kanti unobhizo niqoba abafazi babantu uyazi ukuthi ngafethe qoba abafazi babantu ayiganiwe most yabo ngeke uganwe ngoba phela umuntu wesifazane nje mekwangena emzini umuntu okokuqala lo muntu sosembatho abantu bakulo musi mohamba badiliza wena badilisele emahlathini ucabanga ukuthi inhlanhla uyitholaphi ngoba ngeke uyibone nangokha yabo ngoba ususa idalwa ingasenawo amandla mfowethu yiphi indlela esingavikela ngayo abafazi bethu mfowethu ngifisa mfethu ukuvukela wami yiphi indlela esingathiwa sivikela ngayo abafazi bethu emeni naseyilingweni nasemhlabeni ngoba mina ngikholwa ekutheni bayalingeka and bayadideka badidwa yithi mfowethu yamadoda hayi mfowethu lento iyodwa iyo kanye lento yokuyifaka igxile lento ukuthi umfazi ubaluleke kakhulu akabalekile endodeni esuke eganiwe kuphela ngisho kuyengaganiwe because mawuse nesifiso sokuvusa umuzi wakini kodwa unemfundiso ezimbi noma unezenzo ezimbi ozenzayo abafazini which means wena uqhuquzela intembe abantwana ababukela kuwena of which iningi inzalo yakho yobubi oyikhiqizayo abafana bazobekhula bekubona wena njengobhuti olala nabafazi babantu lawo bafana sebabafana vele bazokhula balala nabafazi babantu ngeke exula ungiphendule ngirob usho kanje futhi basike sisuke emadodeni iyiphi indlela engenza ukuthi umfazi wami angacabangi nangolodwa usuku ukuthi yena engake ayithola embathile nendoda okungemina ebese senami wemfowethu yabona ngizokutshela iqiniso ukudaba ngomthetho la ngolunye usuku mangathiwa iyiphi into indima engadlala umuntu osifazana yabona kule simo esikhuluma ngaso njengamanje kuzobe ngigrob impela mangizokhuluma umuntu osifazane la indoda yabona abantu besilisa yibo kanye kufanele baqonde ukuhlonipha abafazi babantu ukuze noma kuthiwa ngabe wena ukakaganwa uyokwazi ukuthi kuhlonishwe umfazi wakho because mawuqala namhlanje mfowethu kwasibabili kanje phamba umbhobho mangaqala thina sebantu abalungile shothi indlela esoyihamba yokulunga izobilandela abantu abalungile no uxulu mfethu abantu emhlabeni khona abalungile nabangalungile exactly lalela mfethu uyazi ukuthi ukulunga asikwazi ukuthi kuyisigaba noma kuyibanga elihamba lifike kuphi ingakho umuntu obelungile futhi nawo umhlonipho ukuthi ulungile umfice semanyaleni kuleyo manyala mase uyayibuza ukuthi usibani bani elungela kangaka ungene kanjani which means kuyenzeka ukuthi indoda obuyazi ukuthi indoda emadodeni uyifica ukuthi ilalile yalala nomfazi womuntu kade wazi ama values alomfana wazi ama values alendoda mase uyayibuza ukuthi ingene kanjani kulento which means lento ibe ngabantu abawu2 ukuthi yenzeke so kuyenzeka nomuntu olungile asithole izinto engalungile isikhona nami into engizenzayo ezingalungile esengizenzile mhlawumbe futhi nengisazozenza ngilunge ngisho yabo so now nginento mina ethi xulu kukhona thina indima ekumele siyidlale kubantu besifazane bethu esebesiganile ekutheni bengaphumi phandle bebuye sebelaliwe
angaphumi la ekhaya ngenhloso ukuthi uyolalwa ngaphandle. Kufika kanjani ukuthi umfazi eganile mfowethu aphume ngesango ayohlangana eyohlangana nomfana wakaSigudla eshiya la ekhaya kaNtsele, kuvunyelwane bekhulume behlele, ahambe azi la ekhaya lize likhandwe uyiplan bahlangana kanjani. Wena wenziwe isilima esingabonanga mhlawumbe sokugcina sife singabonanga mfowethu. Njengoba sikhuluma nje manje, kunomfazi womuntu wenza iplan manje sikhuluma. Kunendoda njengamanje ehlele ebukele enomuntu wayo wesifazane. Lo muntu wesifazane izolo begila imkhuba. Kunendoda esinesikhathi kade yagcina ukulala nomuntu wayo, babanga into esekuphela unyaka bayixabanela bangahlukana. Umuntu wesifazane uyanqaba ukuthi le ndoda imthinte, kodwa bashadile. Kodwa futhi lo muntu wesifazane akukhona ukuthi akathintwe. Uyathintwa kodwa akasathintwa indoda yakhe. Yes. Kunento xulu engithi thina njengamadoda, before sithi abantu abalunge bengabashela abafazi babantu, thina njengamadoda aganiwe, sorry, singenza kanjani ukuvikela laba basiganile? Yini thina le wrong esiyenzayo kubafazi bethu engazi ba drive mfethu, ibakhiphe egcekeni, imgqokisa iphente elisha, athenga ubrown musha, ayonqunela isigebengu esidrive itekisi, eyonqunela isigebengu engabe siwuthisha, engabe siyiphoyisa, balale belele ngokuthi lo wesifazane usazobuya ezela ekhaya aqhubeka abomakoti, akulethela amanzi okugeza, akulethela itiye, akushushuzela ulale, aqhubeka axoxe nale ndoda. Phela masithi mfethu umuntu wesifazane ujolile asixulu. Masithi umuntu wesifazane mfana ukuthi ujolile asisho ukuthi lalo udlalile. Mkhuba into mfethu ongazi ngayithini. Ibhlungu. Lapho mfethu sikhuluma mfethu ngentonyana encane nje. Asishayise la. Wale mhlawumbe ukuphakela ukudla. Asishayise la siphume. Uhambe ekhaya. Ngihambe ngekhaya. Uthi uyafika. Umfice enomunye umuntu. Ngithi ngiyafika ngimfice enomunye umuntu. Ngithi ngiyadilika nje. Yes. Emotweni ngibona imoto engayazi egcekeni. Fuck. Ngithi ngiyangena ngihlangana nama-anda ekamereni. Yini le mina ngenza wrong kumfazi wami ukuthi usengazathatha isinqumo esikhulu kangaka? Yini lesenzayo? Ngoba uma ngathi ujula kahle, for the fact ukuthi thina siyabaza abafazi babantu abajolayo bejola nabangani bethu, for the fact ukuthi siyabaza abantu besifazana abalahlile beganile, which means kune majority. If ngathiwa ngiyawathatha njengamanje amadoda onke ngiwabeka la, noma ngithi sicela umhlangano wawo wonke amadoda azi abafazi abashadile abajolayo, nabajola nabafazi abashadile, nabafenswa abafazi abashadile, nabafuna imisebenzi beshadile befuna ukuvula amathanga, aweze la madoda. Uyazi ukuthi ngeze South Africa yonke, le South Africa yonke engalingana bonke abafazi bethu, which means abafazi bethu bayabaleka kule statistics samadoda ngabe sesilandile sasibeka la. Hey mfowethu ngeke yabona akusona isihloko ke letho chithwa kwemisi. Iqinise limsulwa mfowethu, elimsulwa lento shuthi ithi nje mfowethu igama eli1 ubudedengu esinabo thina njengabantu njengamanje abakhulayo nabakhona emhlabeni abafisa ukuthi kwakhe imisi bukhulu kakhulu, because zonke lezi zinto sezenza under information ethi ngiyenza kumuntu kanti yenziwa nakuwe. Lento njengoba ngisho xulu ngathatha nginike uWizi microphone njengamanje ngithi Wizi akekho umuntu osifazana omaziyo noma ungamshonga igama lakhe, akekho umuntu osifazana omaziyo ojolayo noma wakwakulahlela ufuna ukujola nawe, ngoba lento it's not about ukungalunga Wizi, it's not about ukungalunga kwami. Ngilungile kodwa lo muntu osifazane
indlela akenze ngayo yena usikhohliwe ukuthi uganile ne Xulu asibe neqiniso mfethu masifuna abantu ukubatshela iqiniso emakhaya ngaphandle ukuthi sithi thina sizibeka kahle asingazibeki kahle uma sithi abantu besilisa abalungisa indlela benza ngayo sithi abantu besilisa kube yibona abahlonipha umuntu oganile mangithi mina sibe neqiniso kuka ngaki kuumuntu wesifazane okholela ophathe kukaningi futhi kukaningi kodwa yazi ngizofuna ukuthi mina ngiyifake izixhile lensele ethi amalungelo othando asemadodeni futhi ingakho thina silokhu saqala ukuhlala la sihlale sishaya abantu besifazane ngani ngoba siyazi ukuthi sifuna abahloniphe thina esamadoda because thina sine information ephelele ngezifiso zothando ingakho namanje ngithi mina uma ngabe owesifazane eqoma owesilisa usuke alimaza khona kwase kuphuma inuni endlini ngenxa yendoda yazi lento nsele ithi umkakho njengoba sefuna ukuzojola nami ingoba wena umkakho usuhlulekile ukumphatha kahle usuhlulekile futhi ukumnika inhlonipho yobufazi nendlela yokuhlonipha ikhaya lakini kwazi kwaphela isithunzi saphela nya ukhumbule mfowethu isikhathi sesiphila kusona njengamanje asisena umathithi bala njengakudala kudala noma kade ekhona amaphutha akade enziwa amadoda amakhosikazi aqhubeka ayiphathe kahle ingoba amakhosikazi akudala ayegade imizi ingekho into abasuke bebhizi ngayo futhi umsebenzi wawo nje ukukhulisa ingane uqiniseka ukuthi ikhaya liyaphila inde umsebenzi abesebenza uxolo ufuna ukusho njalo yabona nje mfowethu ngcono uyangithola njengamanje umuntu wesifazane uthi mefuna ukubambelela kuwe njengendoda bese ngabe sayithola lento ukuthi ngibambelela kuphi la ngathi ngihlukumezeka kwafanele mina ngibekezele bese bonke no bese ufuna ukubambelela emalini yakhe athi mina nginemali mina ngihlaniphile ngiright bese iphuma kanjalo inkinga wena uyithuka usushayisana ngesifuba nomfazi wami uthi wena umfazi wami ulahlile kanti umfazi wami ushiswa malanga abendlini uxoshwa izenzo zami ingakho ngithi namanje mina mfowethu amadoda sidinga ukwazi uma sithi sifuna ukukhanda abafazi singamadoda yini na abafazi bana abamoshakalanga makubo before begana thina iyekeke leyo nayo mfowethu indaba yanamhlanje ekufanele siyixoxe ukuthi ingane umuntu wesifazana ngisho kanje owesimame ukhuliswa kabili unemfundiso zakubo ezifike ishintshe mayiseganile athola imfundiso wakwayibeka ngenye indlela eyaze yangijulukisa ngele wawuthini konje uyisho lanto oyisho lapha ukuthi umuntu wesifazane onane imfundiso zenye indoda hayi bana uxolo sasithi uma uyindoda ungakusabi ukwakha ngabe sengithi mina wena ezindoda kufanele ukuthi umuntu wakho wesifazana umfundise kabusha yebo umfundise kabusha manje ngokwempilo yala ekhaya noma ngokwempilo yakho ngokwemthetho yakho yes labe selithe lakho thina abanye bethu nje sabathola besamatshitsha ayikho izinto ababezazi yebo ngase ngithi mina hayi umuntu wesifazane ekukhuleni kwakhe khonto ayifunda kubangani izithu ayifundiswa ngomendo efundiswa uma wakhe which means uma wakhe weganele kaMsomi shuthi uma walengane uyifundisa lengane ngemthetho yabeko uMsomi ezinye ingane amanye amantombazane afunda ngendoda efundiswa abangani babo yebo which means umkakho wena wazi ukuthi indoda iphathwa kanje ngokuba wafunda kumngane umngane kanti wayifundiswa indoda yakhe so wena mawuzothandana nomuntu mufundisa yonke imithetho yakho ususe konke lokho ayisekufundile akafike nakho ngoba ukwazi ukuthi uthandana nomuntu uzophila uthi ungwakansele uphile ngemithetho yakaXulu eshaya uXulu eshaye kumngane inkulumo yami ke isekutheni kunabantu besifazana abake baba kuma relationship bafike bashayelwe imithetho batshela izinto okumele bezenze nebingamele bazenze othandweni ngokwesetup relationship ababekuyona ufica ukuthi kwi relationship nomfana wakadlala wena njengendoda mayisefikile umuntu wesifazana empilweni yakho mususe konke okwakadlala nongabe kukhona ukuthandayo kwakadlala kususe konke
Yebo. asale igobhosi umfako okusha kwakini. Yabona mfuthu lenkulumo yakho ngachazwa indoda namanje sisaphila emqondo nami mawuthi khipha imfundiso yamadoda noma yenye indoda ekhanda lomkakho. Yazi yangithusa ubona sacisa saxabana ngithi mina usho ukuthini ukuthi umkami le imfundiso abanye amadoda ngamthole ngayazi indoda. Wasuthi hayi mangisho lokho angisho mina umfazi wakho uyajola. Kodwa unokuthola ukuthi yena wahamba ethi uyoncela ulwazi kumngane kanti umngane uphila impilo yendoda yakhe. Kumbe kubo bamfundisile efundisa uma wakhe ophila imfundiso kayise. Noma unina wevele isiqhwaga wafika kubo nemfundiso yakubo. Mhlambe noma kuyona ngisho yakubo ethathe kubangane. Uyabona ukuthi wena uphila phansi kwempilo ongayazi. Yemthetho ongahlangene nayo. Uze wena lemithetho uyivumele enhloso ufuna ukujabulisa umkakho. Kanti awuphili ngisho imithetho yomkakho. Uphila wena kaSibiya kodwa wakaXulu. Mfowethu uphila imithetho yeX yomkakho. Mfowethu hayi lanto mfowethu ngisho namanje yabona ngiyishayela ihlombe la nkulumo le. So okuwukuthi ke iyo kanye ke lento esikhuluma ngayo namanje ukuthi thina ezamadoda liningi iqhasa libamba othandweni. Ungaboni ngoba izwe selaguqula kwathiwa kunani ingcindezelo politiki yonke lento. But still amadoda wona sabamba iqhasa elikhulu ukuthi umshado ibe khona. Ngoba thina ngaphandle ukuthi sifuna abantu abazosigana abantu sobashadisa. Imishado ayikho uthandwa lokho. So ke sivinjwa yinike ukuqhubeka siyihloniphe imishado. Siphinde sibahloniphe abesifazane ngoba labantu bazogana thina. Uma ngabe sibavithisa kusasa uyothi uthi uya hlekanwisi uyothi uthi uya kumuntu ofuna kugane ufike bemvithizile ngoba uyishaka left bayishaka right. Uthi usuthi ufuna umfazi uyothola imvuthu yamakhekhe. Kade babevithiza. Hey. Wexulu. Yazi lebhlungu umuntu osifazana ojolayo. Ingakho mina ngifuna ukuyikhipha indoda. Futhi ngifuna ukuyikhipha indoda. Futhi ngiyaqala ukuthi sihlangane. Yabona namhlanje siyalwa kayi. Bafethu ukuyikhipha indoda. Lalela mfethu. Umuntu osifazana mfethu. Ibhlungu lento. Umuntu osifazana mfethu unokujola ejola indoda ejola ukuthi yathithiza. Ejola ukuthi yahlonipha. Ejola ukuthi iyabhora. Ikhona ke lelo gama lelo. Ejolela ukuthi ihleli la endlini ayijoli imphethe kahle nje. Ibheke mina nje bangisicefe. Yazi kokunye yini mfowethu? Ile mithetho yakaNtsele. Ngoba mephuma ngaphandle eyodlala amalunch adliwe ebusuku. Kufike gxishwane imithetho yebongo zonke. Uyabuya umuntu usenolwazi ongakazi umnike lona endlini. Usebona ukuthi uyabhora njengoba wazi ukuthi uthando lunjani ngaphandle isibo sothando. Usebuya neziluleko zabangani. Ngoba yazi amangane abaluleka amadoda. Amadoda abanye bayalulekwa ama-ex bazoshaya imithetho emadodeni abo. Wemfowethu angifuni ukutshela manga mina. Umuntu wesifazane onolwazi uyisichitho. Uyisifo ngoba lo muntu ekumtshele lutho. Umuntu wesifazane owazi ukuthi uma indoda yenza lokho ayenzi kahle uyifunde iphi? Nami ngizokwenza lokho. Uma indoda yenza lokho iyageja. Uze indoda igeje. Wazi kanjani ukuthi impilo yendoda ihamba kanjani? Hlukanisa lapho ukugeja wena nokuqondanisa. Hey Wexulu. Uyazi ukuthi umuntu wesifazana aqome alikhiphe ngembaba athi ngiyaqoma kodwa nginaye umuntu ekhaya uthi niseyinhlelweni zokuhlukana yini noma senihlukene yini? Yeah. Athi cha. Senzani pho akusafika la hlukene. Kodwa sekuwukuthi ngoba ngamgana futhi umyeni wami. Ngiyafisa futhi simhloniphe lento esenza kungaveli kuyena. uNkulunkulu wami. Kodwa ngokuba lene injabulo yami. Konke lokho engikwenzayo ngikwenza ngoba ngizama ukuyijabulisa mina. Ngithola isifundo sengiyitholile mina ngaphandle kwakhe. Ngayithola mina ukuthi ngifunane empilweni. Sengizoya nje kuyena sengiyolungisa umshado wami. Lolu thando nokuzithanda kwami sengenza ukuthi nami angivuleka amehlo ngibheka umuntu ozongithanda ngeqiniso. Umuntu osifazana azaliphimisa igama ethi nginethemba lokuthi nawe angeke udlale ngami njengomyeni wami. Usafuna uthando?
kanti yini abajolisayo ujola bufunani Cansi. hayi kusuka kuphelele wexaphashe Yabona inzima lento. exaphashe lethi ngishayisa ngombhalo kisha uvalo mfethu uvalo luthi iyiphi indlela ngoba mina uyahluleka mfethu ukungiphendula ngisathi ngiyabuza ngifuna mina ukuvikelo wami Yeah mfethu. ngifuna ukuthi zithi zibanethayo mfethu mina wami uphephile ngifuna ngoba mfethu angeke kusho ukuthi ukujola kwethu iyona mbangela umuntu wesifazane uyaliqoma iqiniso umuntu wesifazane uyakwazi ukukhetha esekubonile ukuthi uhlobo lomuntu Yebo. angeke kube isizathu ukuthi uyajola ngoba nakho uyaphuza wena cause ukuqomile wavuma ukukushada esekubonile ukuthi wena isidakwa sotshwala uma kuukuthi ufuna ukupheya kuwe kungane engapheyanga ngesikhathi engakawumukela umshado uvumeleni ukuthi umlobo lumshade uma esesenama grudge akafuna ukwabuyisela kuwe uma wena uhluleka ukwenza kwendoda empilweni yakhe kungana ngabuyeli kubo ayaqala phansi abe intombazane aqome kabusha kulungile siyomncwaba la ekhaya mesefile ngoba yikho idivorce kaZulu Yeah. aphumela obala biza imndeni yombili ayibeke la phansi baba ma lo muntu enangithatha nangihambisa kuyena uyahluleka ukuba indoda kumina ubudoda segcine efundiswa yimi lo muntu ma uyadakwa ubuye ebusuku enukutshwala engagezile alale ngecathulo akangithinti lo muntu lo akasangiboni njengomuntu wesifazane kunalokho ngibona njenge object njengesibuzi mina ngifana nesisebenzi la ekhaya Yo. ngakho ke angikwazi ukuhlala ngihlalele lento ma no baba uma ningithanda ngenganeni ngivumeleni ngibuyele ekhaya uyafeba wenza ukuthi nokuthi ngaleyo ndlela ngikwazi ukubekezela into enje ngangithe ngizobekezela kodwa ngiyahluleka ukuze mina igama lami loba lihle nani bazali bami igama lami libe lihle kunina ukuthi nangifundisa ngicela ningivumele ningibuyise ngize ekhaya ngaze ngibhede so umuntu wesifazana uhlulwa yini ukuthatha leso sinqumo uma enza into ngoba ekhokha isikwintshi akuyena umuntu wesifazane lo ukubheda kwendoda kungaka shuthi uphila nomuntu ozohleze pheya kupheka kanjani ngalento wena mfethu mina nginokuthi umuntu wami othatha ama lift emadodeni angawazi mina usengifebele straight umuntu wami ocela imali emadodeni mina usengifebele umuntu wami ubukela izipho oneinamba zabafana umuntu ohambe sineka nabo bonke abafana hambe sineka umuntu menza into engifihlela usengifebele so lokho ukufebe ungumina kufika kanjani takhumula iphenti bantu Xulu ngiyaphinda kukhona indlela thina kumele senze ngayo sibavikela kanjani sibathatha kanjani sibagcine bebe phansi kwentende esandla sethu sithi noma sona kodwa sona sibavikele wemfowethu yabona isisombululo sikhona ukuthi enye into uqinisele ukuthi abantu banamhlanje babe bangeswa nabo ezinye izinto esithi sibatshela zona bayazeya babona ngathi sibenza imkhovu ngaso yazi ukuthi insele kuyiqiniso ukuthi namanje ngisayisho le mhlamba ngase ngayiphinda ngakhe kulama podcast ethu ngithi abantu abazizala abahlani ukusidlula futhi hayi mangithi abazizala ngisho ubaba mina ngisho impeva amakhehla ngempela aqhamuka nemithetho eyagcina mhlambe naye iphilo obaba ngoba thina isiyasehlula wemfowethu mangake nje kubuse kwakubulimani ukuthi umuntu wesifazane ithiwe akaqoka isidwaba noma aqoka iphinifa afaka ipitikoti aqoka iduku automatically lanto yayenza umuntu wesifazane number 1 akhandeke isithunzi number 2 umzimba wakhe ungabonakali thina uthi sijolisa abafazi basijoliselwa yini ungezwa nabo babuye ezinye izinto bayibukela phansi ezenza bona bavikeleke nemishado yabo ngoba mfowethu mina ngikhule bebancane kakhulu amantombazana okwazi ukubona ihips ibona nezinqa lezi nqe sezabaningi angayivelaphi ilokugqoka ubone
ihips bahle umfazi bonke womuntu. abantu ubona ihips umfazi womuntu ngeke mfuthu umyeke uma bese jolile sekonakele futhi kanti mfowethu ezinye izinto zidinga abantu abanobuhlakani uright kona mawuthi thina ezamadoda fanele simashaya imithetho eminye yemukeleke kulabantu besifazane ngoba mangithi mina kumkami nkosikazi sengicela lekhaya manje mhla ugqoka ibhitikoti ugqoka umamhlonke idilusi uzomtshela uzokutshela ukuthi akayifuni lonto yena ngeke azogqoka into ekhava izinqa zonke ufuna izinqa isitekezele sithi Zithi. bembona Bembona abantu eTranscorp enkini umkabani lo no bangahlonga ndlebe nabo kwezinye ikhathi kodwa ke ngisathi namanje ubuhlakani bethu thina ezamadoda ukube siyasiqinisa isandla kahle silekelelwe number 1 ukuba ubaba sikhulisa ingane ngendlela eright izithi noma ifika abakhwenyana bazokwazi ukushaya imithetho Bafazi bethu bano girls out. yebo baphumela abantu bagqoka izinto ezivezayo yazi ukuthi umuntu wesifazana ukuvela nje kwamabele useqomile lo muntu mfowethu iveza kanjani ibele Bethu uhamba kanjani olwandle egqoke iduku alibophela kwavela ithanga ngapha ugqoka iring ngapha ubophile nje okuyinto amabela sobala kodwa kuthiwa umfazi wakaxhulu ibiliboco into zonke into yasekamelweni ukuze kucishwe ikhandlela kungathiwani mangase kuthiwa lo mfazi nje obenqunu olwandle usejole nawo wonke lamadoda ngoba phela sembonele uyayibona lonto leyo yazi ukuthi umkakho mfowethu ngisho kwawena uqobo awunalungelo lokubuka umzimba wakhe ngazo zonke ikhathi sothi isikhathi kufanele ubone ngaso umzimba wakhe kangakanani ke manje uthi isizathu isikhathi ukubona umuntu kanjani ngihlala la endlini ukubhedela axulu inkosi kanjani ngamboni manje uzodela ke uzokucula uzobona wasamfuna umkakho umuntu nje wesifazana umzimba wakhe fanele ube yigugu kube mfowethu othi into ethi makuthiwa sekuyabona njengamanje kufanele ukushaya ifinal hayi ingqakambukisi izinqa zembuzi into ehlezi inqunu uhamba unyanya umhlaba wonke lo ngokuthi wena ufuna uhamba ubukisa ngokuthi umkahle noma zonke lezi zinto mfowethu izwa kanye donsa ubufebe hayi ukuthi abazali bethu noma laba bakudala bebengamile kahle lutho uyazi ukuthi sengazi ukuthi ama hips siwaqala manje engazi ukuthi thina ifika nokuma kahle kumuntu osifazana siqala kulezi labafazi babengajimi ke futhi bona bebahle imvelo bemkahle imvelo kodwa kwakufanele yazi ukuthi umthetho wamaSulumane namaZulu sizwa lapha emaSulumaneni ukuthi uyafana ncamashi umehluko owamaSulumane basawugcina lethu sayibufebe ngokuthole kuona ukumboza umzimba umuntu wesifazane kwenza isiqiniseko sokuthi lo muntu wesifazane avikeleke because ngeke umshele umuntu wesifazane ongamazi unjani insela angeke uhalela into ngeke uhele into ongayazi imizimba yabo abafunda ukuyigqokisa asinenda bathi nokuma kwahle kwabo kodwa masuke sakubona sobavithisa izokuphela imshado labantu ngazuthi bachazwa na iring lamadoda shela nje ngoba sebone nering kunendoda ekhalela ukubhidlisa ibona iring isithi ngimshele lo yazi uxulu ngangayicabanga lento mina ngangayicabanga ungixolele mfowethu le ngangayicabanga phela ngaze ngafisa mina kuyosonto namaSulumane hayi ngoba mhlawumbe ngifuna ukuthi mangifa ngenkulunkulu wakhona ngoba ngithi ngifuna izingane zami nomfazi wami begqoke befihle lento bethi bevele kanje yabona mfowethu bese ngathathi ucingo sifone nje amanye bazokutshela ekhaya nami ngempela mina ngathi ezami izingane kodwa ngizothi bengi-apply into engangiyibuka kuona kodwa ethi ngifuna ukuyenza ngendlela yami ngithi number 1 ezami izingane ngifuna igunde number 2 ngifuna ibonale ebusweni ngifuna mina ezami izingane zikhule zingakwazi ukonakala kwasezweni base bethi ngizogqilaza izingane ngahlanganyelwa ngabukwa njengomuntu angathi yonke lemkhuba ade yenza akasayifuni yenzeke kuyena uthi ingane ufuna ivele kanti vele imkhuba mina ade ngenza ngisafuni yenzeke ingane zami because abukho ubuhle baleyanto umuntu mezongcinezela ukuthi usufuna ingane manje iphile kabuhlungu vele ukuphila kabuhlungu makuzoba nemphumela emihle kuzona ungcono kabi ngoba kukhona ukuthi njoba sisontela ukuthi ukuqanjwa ngamasonto nosiko nazo zonke lezi zinto ezimithetho esiphila ngaphansi kwakho kwangekhona ukuthi zazidalela ukuthi sihambe siyongena izulu yebo kwakukuzivikela ezimene ezenzeka emhlabeni yebo kahle inhloso nje mfowethu yesonto liphethe izinto ezimbalwa kabi ukuba sothi focus ngokwezulu ukuhlala umuntu onethemba futhi oqondile owazi ukuthi ngizokuqa ngithanda izinto zami izokwenzeka number 2 isonto fanele lihambisane nosiko sikompilo alifuneki isonto elithi nje uzonikela thatha uhalf omholo wakho nike unikusiza phela lonto
because isonto fanele lithi wena njengengane esakhula fanele uyiphathe kanje nakho kulindele wena njengonkosikazi oganile fanele uyiphathe wena njengendoda ukuze nathi samadoda siyovikeleka abafazini bethu ukuthi bengajoli. Exactly. Namadoda ahalela abafazi babantu engatholi ukuthi yina ngathi wayihalela kumfazi wakhe. Umuntu usefuna mina personal session mfazi wami emboziwe. Ngeke futhi mfowethu uze kufike ngisho lapho. Sibashela kangaka nje labafazi vele mfowethu ukudla okusemarket kuyadayisa. Engikwazi mfethu waphela umfazi wami ngiyakwazi ukumbona mina endlini eseyikhiphile lento. Mayiphume emphakathini uyifaka lento. Yebo. Uma ikhipha lento uzoke ngitshela ukuthi uyikhipha ngoba ufuna ukuzuzana ngoba uyayibona indlela. Nithi uyayibona indlela amehla sobala. Yini ke sikwenza ukuthi esokwenza ukuthi ukhiphe lento. Angaze ngimbone umfazi weSulumane futhi angaze acabanga nokumshela futhi ngiyamsaba nokumsaba. Alikho imfowethu abantu abavikeleke njengalabantu. Labantu baganwa into ethulethe du. Mina futhi ukuphumela obala. Ngaka ngayishela. Hawu nkosikazi weSulumane. Wamqala ngapi? Mfowethu. Oh hayi uyabona kamagododa khokha ke. Ngake ngamshela mfowethu esembozile. Kodwa wathi mengitshela izizathu songibozana nokubaleka kwalento le ngasha uvalo. Ngoba wangenza ngakhumbula isidwaba neduku kithi kaZulu ukuthi umakoti omuntu nje wambona ushaya uvalo ubheke phansi ngoba ngake ngithatha njengokuthi mina le nto leya basincisha amantombazane lapha. Ungazi ukuthi umfazi womuntu ophela utshela imboza wonke. Mina ngitshela imboza wonke umuntu basincisha intombi. Wangitshela mfelo seswaba nesineke ngendlela abathembeke ngakhona futhi laba abantu lanto it shows ukuthi iyabelapha futhi bakhulisa kangcono ukudlula thina manje. Yabo ngoba yena akasazi idingo sanye indoda. Uzasha athi mina umzimba wami waziwa umunye umuntu. Wagcinwa abazali bami. Wasuka lapho abona umkhwenyana wami. Ngikutshela mfowethu inamba ngayithola ngaze ngathamba ngangizazi ukuthi ngumfana ngathamba adobo lapha. Wakunika inamba? Lutho uzoyithatha phi? Athi umthetho ungivumeli. And cabanga lo muntu wesifazane sasispenda naye isikhathi almost mhlawumbe usuku nosuku. Sihlale sindaweni soyi2. Niyasebenza nonke? Yeah, kwakhona into project sihlale sindawonye. But wengitshela nje hayi ngeke yenzeke lonto leyo. Athi ukuxoxa kwami nawe fanele kuphelele la. Ngoba uzubona ngithi mase abafana ke siba nobugebengu obuningi okuhlukana. Vele ngangibona ngokwempilo nje lento mazanti strong ukuthi ngaqoma. Ngase ngifuna ukwenza ubungani kakhulu. Ngithe mangijika ubungani ngithi ngifuna ukubenza umjolo. Yathi nefa. Kade ngihlula ukuthola inamba sabangani. Ingibuza izathu sokuthi uma ufuna inamba yami ufuna ungifonelelana ngoba siyaxoxa la. Usufuna sixoxe ngayo. Yini soxoxa ngama sengisendlini. Which is ezinye zezinto abantu bethu abahluleka ukuqinisa kuzona, ukenfasiza kuzona ukuthi uze unike umuntu wesilisa inamba senikhulumile umlomo nomlomo. Yini la kasefuna ukukisho akangayishilo njengoba sikhuluma. Njengoba yabo. Because manje wena uswandisa kahlahle ujombisa ubudlelwane. Ubeka kwelinye izinga. Ubeka kwelinye izinga. Kulungile ngoba sisebenza ndawonye. Singakhuluma sixoxela kuphelele khona. Uma uzongifonela sengisendlini. Ukhandani manje? Ngikujwayele shuthi. Sibe osho. Sibe osho. Noma wenza ukuthi mina ngibone nje umuntu ongcono. Ngoba ngazonke ikhathi mina uma ngabe ngifuna ukukhala sekufanele ukuthi ngilale phe kwengalo yakho phela. Ngoba wena umuntu ohlala useduze wathi ama option kahle abantu besifazane fanele bawaqede. Ukuthi nje mokwaba nenkinga sekukhona indoda ezobona ufaka ama emoji akhala isizobuza wenze kanjani wesiphalaphala kwenze kanjani wena unami uthandana nami kodwa ukwazi ukufaka ukuthi ngaze ngayihalela ipizza obantu yiple ndodo ofuna ukuthi icomment lekuthenga ipizza yazi ngaze ngashoda ngento kanje yiba abavula amasango ke lapho yabo ngaze bafethu nje afaka ifone edurayo ekuba ukuthi ngithola nje le phone yiple ndoda le ofuna ukuthi ithi ngakuthengela simomondiye bese iba yigugu kuwe ngoba phela mina ngikhona ngowakho fana uyazi ukuthi mina ngi-afford le phone why ufuna ungenza ngizizwe ngizibone futhi ukuthi ngi-afford le phone ucela kubani manje ngibe nengcindezi ke manje yokuthi futhi abantu okhuluma nabo wena sekufanele babonje uxayekile so nje futhi sidila nento la yona futhi nezinto eziningi engicabanga ukuthi masingake sikwazi ukuyishaya isifuba sokuthi siyisizwe sihlakaniphile yofana sikhanda izinto ezokwazi ukuthatheka zisebenziseke zifikele mfuthi abantwana bethu ngoba lemjolo isazoba khona mfuthi angifuna ukutshela amanga kulezi icephe nalezi ikete eziqhephuka la emasayidini amadodo shotha ngabayeka labo bantu kunabafazi babantu akunokubabona ku social media ngiyibuza ukuthi mina ugana kuni
uyiphethe ngalendlela ngize mina ngithola isibindi sokuthi ngikubingelele ngikubingelela wena wenzeni le enza ukuthi mina ngibe attracted kuwe kanti wena ukukhangisa kuphelela ngani ngesikhathi useyintombi ngoba ngesikhathi useyintombi ubuwaveza amathanga ubuliveza ibele insizwa zikubone zibona insizwa intombi kabani manje njengoba usuwumfazi yini lesikwenza ukuthi ukhangise ukhangiselana ungeniswa yini emarket ufuna ukuzobona ubani ngoba iqiniso ngempela ukukhangisa kuphelele emntombini intombi ke ngisho ngaze veze isinqa kulungile vele sayiveza isinqa yebo intombi ifanele igqoke iveze isinqa maye ukushingile unkosikazi womuntu unkosikazi womuntu ungcono nonkosikazi womuntu umhlaba uma wengane onengane ezu2 undoda iseyinhlelweni zokulobola kodwa ngokuba lo savunywa umzimba yamuhle umzimba wakho sakwazi ukuthi agqoke into ubone lesingezansi lesi noma mhlambe ke bakhangisa obo babengane sosebebalekile no ukhona babengane ekhona nje nontsonso loyo hey uze angazi mfethu sibaze bethu abantu besilisa ngaze ngemqeda amandla ngokuthi ngimzalise ingane nengithi we abasazizwa ke manje lezi ingane abasazizwa sebe baxhumana zo3 abafazi bethu bashisa bezela hayi abasazizwa anginawo nokubona ubona intombi inengane ezu4 ezu3 ezu2 uthi ikuthusa isisho uthi hawu kanjani le bamba umthetho impela uthola uthe do ikuthusa ngoba isisho ukuthi inengane yebo owexulu komele ngolunye usuku mfowethu sike sixoxe nabantu besifazane sibahlanganise nabesilisa yebo besitshela besifazane ukuthi bona bafuna senzeni ukuze beyiphathe kahle mase beganile bengasitsheli ukuthi ingoba nani niyaqonya ingoba nana nesiphethe kahle singafuna ukuba ukulwisana sifuna isombululo uma indoda yakhe ngayiphethe kahle itete mfethu wemfoka xolo siyilamula kanjani lento sibalamulela kanjani abantu bethu iyiphi indlela esingakwazi ukuthi siqoqe wonke umuntu wesifazane abela noma mase bela ngiyaxolisa mase basitshela ukuthi basijolela nje kungobani kungani bengahambe eshiya futhi bengaloko ukuthi besitshela ukuthi ngenxa zokuthi thina sibaphethe kahle o thina kukhona la singenzi kahle khona uma kukhona la ngenze kahle khona kanti uhlalelene engahambi uma efuna ukubekezela kungani efuna ukubekezela nomphako ngoba asikho isisombululo lapho hayi kona mfowethu ngiyacabanga ukuthi kuona omabili lama side abesifazana nabesilisa siyadinga kuqala ukuhlala phansi ibheke ukuthi ngempela singayilungisa kanjani lento akungabe iphutha lomuntu oyedwa number 2 bese mhlambe sithola indlela zokuthi sishare inkulumo efana nalezi ngoba mina indlela ngiyayithemba kakhulu abantu abajwayele ukulinyalelwa ikusasa abantu abangezwa fanele uma umuntu ulalele yawo nje basikhuluma kanje if abantu lento izokwazi ukuhlala enhlezweni zabo bazi ukuthi akona athekhana lokho uyobona mfowethu so baningi abantu abanomqondo ofana nalo esushare namhlanje lokho kuzosibeka endaweni engcono ukuthi silungiseke ngoba kufa thina yithi generation yethu efayo yithina futhi soba igeneration yokuqala engazoba nayo imisi mabhantshi ibotho zeingane ezokhula zinganali ikhaya kuhlokene abazali ikhuliswa umama enye ikhuliswa ubaba enye ugane omunye umfazi ingane ikhuliswa kuzoba kuningi if sifuna ukulungisa lento le kuzofanele sonke si understand kahle lento ukuthi ikusasa lengane sethu leli ngoba uma uyindoda othi wena uyindoda ngempela enganede ekutshela ukuthi uganile unomfazi njalo uganile unomyeni unekhaya basazama ukulungisa inkinga zabo kodwa engabe bambezela ngawe noma ebambe nawe kube khona nikwenzayo wena ukuvume lokho njengendoda ungabi nalo uvalo lokuthi nami nomkami sinokuba nazi inkinga ngingathandana ukuthi inkingene engiba nazo nomkami kube khona indoda ezongena iphethwa khona ngoba uma unovalo lokujolelwa njengoba mina nginovalo nje lokufetshelwa hayi lami ke ngilunga hayi kungcono nje umuntu mfowethu athatha uthandama aliqoqa nginike lona ngiyiphathele ngesandla hayi mina ungangibhanga yabona uma ufuna ukungishaya mina ke qoma ilonto ngilimaza kakhulu lonto leyo umkama ngijolele
Koma. Hayi. Kodwa wexulu ngake ngazizwa ngiyisilima kwenye ama relationship angangiyona yayi relationship eyithembisa kakhulu yayiphila futhi nami sengibalile ukuthi hayi la izinto ehamba kahle ila ngathola khona isifundo sokuthi umuntu wesifazane uyajola and umuntu wesifazane mesejolile ukujola angajampisi yep kwahle wena wexulu ujola sakucothoma ungibona azaqede sakucotha mangithi umuntu uyacothoma njengembabala ungasoli lutho ungaboni lutho usizilima mfowethu kwahle bo wemfowethu sizilima singamadoda amadoda abuka lento ahleli nokuthi abafazi bayiphethe kahle ngokuba ukwazi umbambe mhlazana thina singamadoda sakwazi ukunderstand ukuthi labantu bayakwazi ukuyenza lento futhi bayenzisisa siyohlehla senze self introspection sibe nendlela futhi yokuthola ukuthi singalungisa kuphi mhlawumbe lento ngiyikhuluma ifika kuwe xulu nakwabanye ifike ishaya idlule ngoba umuntu akazabhekana lesimo mina ngishayisa ngovalo ngiyaquleka manje la ngomuntu akazabhekana lesimo mfowethu awona nomfazi ngeke ngakuthusi lento umuntu wesifazane xulu ukujolela noma esena 50 years mfowethu ukujolela 60 years umuntu wesifazane emfana kethi the more ekhula the more ethola imbobo zokwazi ukujolela wena njengendoda yakhe akukhona ukuthi manikhulu othandweni ilaka azoyiphatha kahle khona kakhulu yeah the more nikhula kune feeling ethi la aba lose khona kakhulu angazi noma usuke se realize ukuthi wena ezindoda usefeke kangakanani noma ulula kangakanani ukuthi angayenza lento kodwa ngiye ngayikhuluma lento kwi podcast edlule ngathi mhlambe laba abancane bayiphethe kahle baphike ma2k asike sithi mhlambe wona uganiwe njengamanje yeah umfazi wakho mhlambe una 27 28 uyabo loyo engakuthusi kakhulu loyo yeah uyiphethe kahle loyo eminyakeni yonke uyichithile nomkakho at the age of 35 to 37 40 45 50 mofuna ukwazi statistics abafazi abajolayo iqala 35 yale shit laba basenovalo inkinga yomfazi ingesikhathi eserealize ukuthi wena ngaphandle kwakhe awuyilutho mekwathola amandla konke yebo ungalesikhathi izingane zeniseyikhulile sezingamadoda seziyimele seyiqeda grade 12 nawe usuyaguga nawe useyakwazi ukuthi awunampilo ngaphandle kwakhe kwawena usungavetana uyibulale yeah kwampilo yakho leyokuphapha unakho ebuncaneni bakho uthi uyaqonya kuphelile manje iwathinta ipoint elibalekile and yena ngaleso sikhathi ulinda ukuzokushaya ngaleso sikhathi khane futhi abantu besilisa ngazi babekuthatha apho ukuthi umuntu wesifazane mesena 40 to 45 50 akasalidinga ucansi thina singamadoda siyakhathala abafazi bethu asibanelisi yebo besikhuza lento ukuthi singabantu besilisa asiyeke ukufundisa abantu bethu ukuba nempene kodwa ufika umfundisi umuntu wakho ukuthi wena wenza kanje njengendoda uyakhathala ukhathale usuvakasha usuthi qwaqwa uma ubuthi qwaqwa ukwenze nisebancane uqwaqwaza ngoba the more nikhula wena ukhathala yena uyayifuna lento wamjoyeza yona wena usukhathele ukhathele nje isavuka mawuthola okusha uthula uyakubuka uyakunderstand futhi ngoba into kade uyenza le wena ukujola futhi angeke akushiye ngoba uyazi ukuthi nasemncaneni bakho bekuyimpilo yakho le into esimkhathazayo ukuthi wena usamthinti njengamanje usefuna ukuthintwa ke yingakho ngithi mhlambe usuke se realizeile ukuthi wena njengendoda awusenampilo ngaphandle kwakhe nakhila umuzi mkhulu nezimoto bajola ngeemoto zamadoda abo nonsense bajola ngamaveni abayeni babo mina ngenqovunqovu zabafazi wazi uthembe asuka umfazi mfowethu
athathe ibhano ya eCape Town uyobona umfana waseCape Town esuka eThekwini ngemali yakho afika bhukhela umfana eThekwini balale abuyele emuva. Yes. Kwawena njengendoda usuwehlele ukumgada ngoba usobona ukuguga kuyena. Yeah, uthi seku right manje hayi. Sengiqedile. Kanti ngalesikhathi I research yami ithi baqala ukuvutha ngabethi 40. Yeah. Ubabheka belungu mase begugile la bebambana khona kakhulu. La bese beyikhehla nesalukwazi bengasahlukani. Funa umuntu wakhe manje abheke eceleni. Bahlezi beyinto eyodwa. Thina kithi kaZulu Maqala kukhulwa siyaqhelelana. Ayikho umfethu ebhlungu njengokubona umfazi womuntu omhloniphayo umfice lahlile ku TikTok. Uyazi ukuthi sebejoyina no TikTok. Njoba sikhuluma lenkulumo nje. Kunomfazi womuntu oganilwe na 45 to 50 njengamanje. Ujoyina uTikTok una 2 years ejoyina uTikTok ufuna neTikTok. Yiziphi indaba asafuna ukuzwayishare yena. Waye ku Facebook. Akanga ujoyina uFacebook. Ngoba uyubone ngazi ukuthi into yengane kwayena eseyingane ngalesi sikhathi. Usegugile manje ungene kuTikTok. Ufuna neTikTok. Esegugu kokugcina ke. Esegugu kokugcina. Ku TikTok udlaliswa abafana abancane. Ku TikTok kunabafana bamkhupha ku inbox. Naye ukuze uhehe phela TikTok akhona izinto ezilong afana zenza. Ukuze uhehe uTikTok nezinto kumele azenze. Ucomment kubafana abancane ucomment ngendlela esinax. Umfana omncane uyamdlalisa uyahleka. Shit. Umfana omncane testa amanzi ngobhoko athi umfazi akushoni kakhulu. Ungangena. Umfana liqhubha ubhubo eluse phambili ethi umfazi lapha akashoni qhubeka. Yibe baba. Wexulu. Ngithi mina lento ihlalele thina singamadoda. Ukuthi sibeluse sibagade kuukuthi nama ngazi. Ish. Hey, kuukuthi nama ngazi. Uyabona ungaphapha nje uthi wena umfazi wakho njengamanje. Lokhu ngikusho futhi angikunanazi. Ungaphapha wena uthi njengamanje umfazi wakho uyiphethe kahle ebuyiphathe kahle umfazi wakho njengamanje siyavuma nisebancane. Yeah. Nayo salisabela uthando lweni. Nayo salisabela uthando lweni. Nayo yakubona ukuthi kwawena ungambamba ejola kwawena ungashayishwa kuhamba. Akuve ubhlungu ukudivorce kwabazali bene 50 futhi nabagrealize lokho. Yeah. Thola senihleli uthando lomuncu enxa uthi niyabona manje sidivorceani sigugile. Divorceani sigugile. Ish. Usuxolela umjolo. Ingakho behleli besibuka besihleka. Sisabadala mebesibona sikhuluma sithi hawu mina ngiyomshiya umfazi. Kuyoshaya isikhathi lapho uxule uthi wena angengikwazi ukumshiya umkami kwazi. Yeah. Ngicela ngithi mshiye Xulu uthi angisakwazi. Usukhulunyiswa enye level nesikhathi esinye manje. Uthi yebo uthi insele mangase kuthiwa njengamanje ngiyamshiya umfazi wami. Ngimshiya ngithi ngiyapi. Yabo. Uyacabanga ukuthi njengamanje uthi wena ngithi hambe uyoqala impilo nengane encane. Noma ngithi thole esinye salukwazi sifana nomkakho. Ekade sasiwola indaba zakweminye imisi. Soyifa uthini kahle. Yeah. Hayibo, ufuna ukuthini kwa wena kimi manje? Ukuphapha kwethu lokho sekuphapha manje. Sivunyelwe isikhathi. Izinto esizenzayo manje kulabantu esinabo kuyofanele sizenze. Sikhumbule ukuthi nebe sikwenza kahle asingakushintshi ngoba mhlawumbe bahlaliswa ukuthi noma sijola sisabaphethe kahle sisabathatha njengamagugu. Yeah. Akathi noma esemdala ena 50 uliqhubele logugu kube yigugu. Uma ubumfundisa wena ukuthi evikini ulala naye kathathu noma ka4 akuthi noma usugugile kube into oyimela leyo. So lento yenza manje kumkakho icabanga ukuthi lento yinto engiyoqhubeka nayo. Ayina mfowethu ngihlale ngimileke lapha ingakho ke mina ngize ngithi kwakona lento okujwayeza umkakho izinto ezomenza abe namandla amaningi noma kuhluphi usukuyikhathaza wena. Umuntu osifazane niyakhandana kodwa kakhulu fanele umkhandwe na njengendoda ngoba i-energy eningi fanele isuke kuwe. Ngoba ngampela igama elibalekile ukuthi kunesikhathi lapho uzothi masufeyila khona izinto bese yaphuma. Bese uthi wena uphumile umkakho kanti uwe ohlulekile. Yebo usushintsha amagama. Awusaboni namanje usubhala ngeindlela. Yabo. So nje noma abeyini noma thoba ithanda kanjani into ungayenzi ngamandla ngaphe kwakho. Yenza into ozoyikhona ilingane. Yabo ungayikhathazi. Ungayigqilazi ngoba uma ngabe ngasayithola umzoyifuna ngenkani mengasayithola hadlulele phambili. Cabanga ukuzojolela lesisalukwazi bafowethu. Uyazi ukuthi masisigugile siba nezifo. Umkakho unoshukela na unoshukela. Uyazi ukuthi umkakho ushukela affect kakhulu. Yeah. Njengawe njengendoda. Amena aphumeka masunawo. Uyazi ukuthi mina ngikhuluma ngabantu abana 40 years to 45 years. Amajita asemancane noshukela.
Mangikhuluma mina ngumuntu ona 45 ngikhuluma ngontanga yethu la. Yabo. Ngoba nathi sibadala. Esesibadala yes. Mangithi 45 ngikhuluma ngontanga yethu. Sesiseduze ukuthi sifike lapha. Yabo. Ayikho into ebhlungu njengokubona insizwa yangakini. Ifetshelwa umfazi wayo iphelelwa amandla. Ish. Ngoba isiyazi nayo manje niyayibuza mina ikhali yazi ukuthi amandla okugwema lo mfazi ngeke akusasekho. Shit. And deep down iyazi ukuthi lo mfazi wangibekezelela. And naye uyasho umfazi ukuthi ngihleli ilokhu sahlala siqeda iminyaka sendawonye. Baba kabani. Ngenze njani ke mina manje? Ngenze njani mina manje? Umbona ukuthi uyazama kwayena umfazi hayi ukuthi ulahle ithemba ngawe. Uyazama ngayo yonke imithi, uzama ngalo lonke uhlobo lephilisi, uyakuzama. Uzumzimba umthume ngaphandle. Uzumzimba umthume ngaphandle. Shit. So thina sisalelwe indima enkulu ekumele siyidlale ekugwayindiseni abantu bethu esiphila nabo manje ngoba bengayiphatha kahle namhlanje. Asazi in the next 15 years kube kunjani. Kube kunjani. Ingakho ke kusho ukuthi impela lento ishaya yona lento ukuthi noma bini oyenzayo yenza noma kuthiwa ngaba usena amandla okufinyela kwezinye izinto kungamlimazi umkakho lo. Ngenxa ukuthi nawufuna ukubukwa. Ngiyangibona ke indoda ijolelwe isithembu sawo sonke. Nawo nje. Ijolelwe isithembu sihlangene siyazi sonke siyajola. Ish. Ubafice bephuma butho abafazi bakho abacebana. Isithembu uma sike sazwana nje sunenkinga makwindoda. Basopa. Isithembu make sazwana sabangani. Bye. Bye. Ngathi ngarathi bengazwani. Yebo. Babamba naka nje ngezandla. Sasihleka omunye umculo. Sithi we lezi intombi zakhe ayizwanayo. Lesithembu somjolo. Bezwane bengafebi. Bemgilela igoda. Benza izinto abacebana. Yeah, try. Yena ujabulela nje ukuthi hey bazwana. We. Uyabona uma usujolele lesithembu sakho. Azikho ukuthi wena njengendoda ufile. Yabo. Akekho yokwazi ukuhamba umshiya, akekho futhi oceba omunye. Ngoba uyoceba omunye okwazi ukuthi namcebe nalo ngoba unemfihlo zalo. Shuthi wena ufihlelekile ngalendlela ukuthi umbozelekile awazi lutho. Yingakho mina ngiye ngibavuna nakho ukuxabana kufuneka esithembeni kodwa kufanele babe close. Ngikhona usisi mina wangitshela ukuthi mina mase ngiganile. Ngisesithenjini anginankinga nesithembu. Kodwa angifuni ukuzwana nomna kwethu. Kodwa ayi ngifuna sixabane. Ngayithanda le nkulumo yakhe ngoba lokho kuzwana kwenu osehlambe sokubungani. Busuke sesizokhanda izinto ezirong because noma abiyiphi nje impilo ayidingi ubungani. Idinga ukuphilelana. Nizazi igabe efanele nihlangane kuzona. Ngabe sokusizana, ngabe zokululekana. Hayi ukuthi niba abangani because lento umngani ne peer pressure. Ingakho uzothatha abantu mabeka bagana ndawonye bagcina sebefila ukuthi babangani konakele. Phela ukhumbula ukuthi umngani umuntu ogcina uvuleleka esifubeni sakho umxoxela ngeemfihlo zakho. Umenza ukuthi naye akaxoxele ngezakhe, which means senazelana imfihlo namahlazeni yes. Ukwazelana kwamahlazeni seninokuthi nenze izinto ningajajana. Yeah. Noma zirong. Ngoba usuprotect umngani. Kanti umngani wenu omkhulu la kumele nimprotect mina myeni wenu. Yebo. Hayi nina ningaphusha kunodwa. Yebo. Ngoba le nto yena vela ayina solution. So umngani omkhulu yimi la. Yes. Uma kukhona obonakala ngathi uyangibhayisa njengomngani wami nomkhulu nelungelo lokuzongitshela ukuthi baba usibani ngathi sihamba indlela wrong, but once nabangani ningikhiphe eceleni mina njengomngani wenu senihlangana ngami. Ngeke ngahlangana ngoba manje nisibulela isikwe sethu. Hayi wexulu mhlambe asike sithi ngolunye usuku siyofika na isolution kule nkulumo. Yeah mfowethu. Akodwa mina nginesiqiniseko mfowethu ukuthi enkulumeni esiyikhulumiye sikhona isixazululo. Abantu nje abakazokusheshe bahabula izinto bazosithola. Kodwa ke mhlambe soliphinde sithola unyuso lokuthi ke siyindlale kahle ke abantu mhlamba understand ukuthi yini esibona thina sengathi ngaba right. Hayi mfowethu lenkulumo engishayisa ngovalo babukele emakhaya. Ngoba singamadoda asebonile noma asekhethile asilibeke njengembaba. Yeah. Sinabo abantu abasempilweni zethu esinesifiso sokuthi sakhe nabo ikusasa. Ayikho into ebhlungu babukele emakhaya njengokubona umfazi womuntu umazi enobudlelwane obungasile nomunye umuntu wesilisa eganile. Ibhlungu leyo nto ngendlela ethi wena uyazibuza ukuthi ingabe owami emaphutheni ami yiziphi inquma kayithathile. Njoba sisebenza sila uyazi kulento esiyishutha ayithatha usuku lonke.
ngabe akakuboni lokho njengembobo ukuthi enze izinto akafuna ukuzenza ngoba uyazi ngeke ngibuye vele ngoba vele uyazi ngibuye sinokutravel axola sihambe sodlala amabhola endaweni ezikude mfowethu silale khona uyaziwa ukuthi wena uhambile ngabe lokho umkama kumenzeni ukuthi athole imbobo yokwazi ukwenza izinto uzofonela i-video call kubona ngathi ulele ehotel ubonakala lele hotel la kubhlungu khona njengamadoda sinokuzama ukuprove ukuthi thina la sikhona sijoli kanti yena ubengazama ukuprove ukuthi wena la ukhona ujoli ingoba kukhona umkhuba akazowuqala manje lapho wena khona eish kanjalo lo mkhuba uphushwa izenzo zakho lezi ezidinga ukuthi understand ukuthi impilo seyiphila ngaso inkinga lezi so yeah bafowethu siyadinga ukubambisana kulento asisho ukuthi umuntu wesilisa mayijola kumuntu wesifazane kuba ngcono kuba ibhlungu kodwa ukujola komuntu wesifazane kumele kwazi ukuthi kukhanda isilwane endodeni kuyawuchitha nomuzi manje ungaqala ukuchitha umuzi ngoba nokwakho ukujola kuyawuchitha umuzi kulungile sesikhuluma manje thina ngesimo sokuphola kwendoda umuntu wesifazane uyakwazi ukuphola ingoba wakhandwa ngesikhumba senyoka umuntu wesilisa akakwazi ukuphola kunalokho isilonda siyavaleka nje kodwa sibe sibhibha ngaphakathi ungasithinta siyabheduka siphuma ubomvu siphila nezibazi ezinkulu sizilwane thina sidalo sethu ndalo yethu sizilwane wonke umuntu wesilisa kunesilwane esiphila ngaphakathi kuyena indlela akakhuliswe ngayo iyona elawula ukuthi isilwane singaphakathi kuwena sibehave kanjani so uma isilwane sikumina besihlezi sihlokolozo omncaneni bami kuhamba sivuke ingakho uyohlezi ufica izimo zokuthi umuntu wesilisa ubulala umuntu wesifazane akekho umuntu ongabulala umuntu kodwa lezi ilwane ezingaphakathi kuthina zidinga bona abantu besifazane kube nendlela yokusithobisa beyilalisa yebo umuntu ungasamdingi mususe empilweni yakho ngoba mhlambe la wakwajola khona wakwenza kwakulungela yebo uyokwenza komunye isilwane sakhe angakwazi ukusicontrola la kabuya khona ubuye ebhlungwini obuyisimanga kwayena akanawo amandla okuyivimba into ethi sifuna ukwenza ngaloso sikhathi ufice sithi isilwane bulala lenja nawe uzibulale which is asiqhuquzela abantu besilisa esebethole isimo sokuthi sejoleliwe akayibulala ayimfowethu lokuthi impela kodwa ngenxa zesilwane kwayona lenkulumo esikhulumayo uqeda ukujolela umfazi kodwa imeqa ngaphezulu ekhanda akayizwa kayo noma ungahlala phansi umbonise engaze egcine ebulala wena awubulala umfazi mase eyibulala yes which means kukutshela ukuthi kancane ufica umuntu wesifazane eyibulala indoda kodwa mangaka amadoda eyibulalela abantu besifazane ingenxa zokuthi singamadoda sinezinto eziningi esakhula ngazo nobhlungu omningi obabungaphakathi thina sabula ukuzethemba thina sasiqhathwa thina sasibhekana nezinto kwanina nanizingane endlala ngonodoli thina sasibhekene nazo yeah kuningi thina sathi masithi siyaqala singena othandweni savele safikiswa ngokujolelwa wathi mawuthi uyashelwa washaya ngengwexe yonke le nto leyo yayingekho mnandi yeah ibhlungu le nto leyo ufica ukuthi mhlawumbe omunye ubebuka uma wakhe eshaya ubaba wakhe silonda lese singakaze siphole wena uzozivusa ngalento kumjolela angisho ukuthi ukukhulumela abantu besilisa abafethu kodwa ngifuna nazo ukuthi silimele manje anisixoleleni abafethu emakhaya cela ukuvalelisa xulela kulokugcina mfethu cha siyavalesa sibonge nje kakhulu mfethu amazwi esesiwabekile siyathemba eyazoyithola indawo bafethu bekubukhuni kakhulu lesihlokwe mhlambe nokuphaphalaza nathi ngaba khona la ngoba sikhuluma inkulumo eshayayo uthi uyakhuluma uzistrap ngemuva kodwa nje okukhulu kakhulu ukufisa ukubambisana ikakhulukazi ezintweni ezifana nalezi ngoba ziyikusasa kakhulu lethu zikusasa kakhulu lethu izona izinto engenza nokuthi kube khona ukuphila okungcono yeah siyabonga hayi ngizala kahle emakhaya